John 5 sifunda kusuka kuverse 1 usigcine ku9 incwadi kaJohane sahluko sesihlanu verse 1 to 9. Ukukhuluma ngafashana namhlanje ufisa sithathe a little bit of a detour from our series. Hallelujah, praise God. Sibheke lamavesi isihloko namhlanje sithi usizo lwakho lufikile. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akazi umuntu ongabi excited uma ufike usizo lakhe. Hallelujah, hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngafashana ngithi kuwe usizo lwakho lufikile. Hallelujah, hallelujah. Awuzwakali njengomuntu ojabulela usizo lwakho lufikile. I don't know ukuthi yini lapha. Yes. That is the kind of excitement. Izwi yakho kufanele sijabulele kanjalo bazalwane. Hallelujah. So usizo lwakho lufikile. Your help has come. Your help has come. Angazi ukuthi yini ofike uyikhulekela la ukuthi uNkulunkulu ayenze. Kodwa ngizela ngiphethe nginikezele lo zwi elithi usizo lwakho lufikile. Hallelujah. So we must believe that. Kukholwe lokho ukuthi your help has come. John chapter 5 verse 1 to 9. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. Jesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda. Ngicela ngihlisele kancane ngimfundisi. Linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asike esifweni sakhe noma enasifo sinye. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engama-30 kunesishiyagalombili. uJesu embona elele, azi ukuthi usenesikhathi eside. Ake sithi azi ukuthi usenesikhathi eside. Hallelujah, praise God. uJesu embona elele, azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo. Wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo waphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezenzanyiswa, kuthi ngiseza kwehla omunye phambi kwami. Jesu wathi kuye, sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Zintathu izinto lapha ayishoyo uJesu. Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho. Number 3, uhambe. Sukuma uqala, uthabathe uhlaka lwakho bese uyahamba. Hallelujah. Ngathi ngavele ngisho lawo mazwi nje kuwena bese ngidlalela phansi ngithi sukuma, uthabathe uhlaka lwakho, ngoba phela usizo lakho lufikile manje. Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Hallelujah. Verse number 9. Wayesephila masinyane lo, ngoba usizo lakhe selifikile. Wayesephila masinyane lo muntu. Nangempela wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. uJohane wenza sure ukuthi wasitshela ngasigcineni ukuthi kwakuyisabatha ngalolu suku. Lasifuna mhlanje. Father, bless the reading of your word. Speak to us ngalo dalokusha. Sibonge Nkosi ukuthi ufike uzosinikeza usizo lanoma yini esibhekene nayo. In Jesus name, amen. Hallelujah. Focus yami bazalwane ngifuna ibe lapha sinake uverses number 8 lo kade kusho ukuthi uJesu sukuma. Number 1, uthabathe uhlaka lwakho bese uyahamba. uJohn akasitsheli ukuthi uhlobo luni lomkhosi lo uJesu ayekade uattendile. Lithi nje iBhayibheli waya emkhosini wabaJuda. Uma ufunda ngeBhayibheli uyakuthola ukuthi mthathu imikhosi eyayikade iattendwa abantu besilisa, especially omJuda. Kwakufike umkhosi wePhasika, njengoba sibheke ePhasikeni nje, bese umkhosi wePentecost,
bese kuba umkhosi wamadokodo umthatha umkhosi emkhulu ekwakade kuvumeleke ukuthi athende umuntu wesilisa kuyo. So kodwa ke la uJohn akasitsheli ukuthi uJesu kwakade kuyimuphi lo mkhosi ayekade ewu-attendile. And yonke lento bazalwane mawufunda ngezasi uyathola ukuthi amaJuda balwisana nalokho ukuthi ngesikhathi sephilisiwe esehamba emva kokuthi esehlale la isikhathi eside bembone ethwele uhlaka lakhe base bebuza ukuthi wena uthwala kanjani uhlaka kuyisabatha ngoba isabatha kuyazi ukuthi akusebenzi umuntu. So yonke lento isuswa ukuthi kuphiliswe umuntu ngesabatha. Ngikholwa ukuthi abazalwane kunomuntu othole usizo lwakhe ngesabatha. Hawu lithi iBhayibheli kwakade kunechibi la elalkade linempheme nikholwa ukuthi abazalwane eyisihlanu. Hallelujah. Le mipheme ekade ihlukene ibe yisihlanu. So uma ubuka ke bazalwane leli chibi kwakelona nje ipool engakana lamaphuli esiwaziyo kodwa kwakwamaphuli kwamachibi amakhulu acisha lingane neground. Hallelujah. Khona kodwa bazalwane bese ukujula kwawo ayekade ewu20 feet ukushona phansi. Khona kodwa bazalwane so le ndawo ke yayikade iyichibi yayisishrine. If you know ukuthi shrine yini into esicisha ifane nealtar, into ecisha ifane nendawo emisiwe ngoba ihlonishwa kuthiwa ingcwele. There are so many shrines akhona emhlabeni nala eSouth Africa abantu abakholelwa ukuthi mayefika kuyo indawo mhlawumbe esithi nje abanye bathi mhlawumbe kwashonela umuntu othile noma kwakunomuntu omkhulu owejwayele ukuya kuleyo ndawo uma sebeya kuyona bayihlonipha noma engasekho loyo muntu okade egula ukholelwa ukuthi mayesefike kwishrine khona usizo azolithola. Khona abantu abazalwane ziningi indawo ehlonishwayo ezinye ziyisikhumbuzo kodwa abantu even la eSouth Africa mabeya kuzo banenkolelo zokuthi uzofika sizakala. Khona abazalwane noma kuthiwa usekho akekho umuntu lapho ngenxa ukuthi khona umoya waloyo muntu. So leli chibi ke laseliphenduke indawo ekanjalo ababeyithatha ukuthi indawo engcwele ngoba lithi iBhayibheli mawufunda uverses number 3 ofunda uverses number 3 lithi iBhayibheli kwakulele kuya abantu abagulayo abaningi kakhulu imphumputhe inyonga abashwabene belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Now kunento ke ngifuna siyibheke lapha kwamanye amaBhayibheli even on the original Bible uverse number 4 ukade ungekho lo othi kwakufika ingelosi izikhathi ngekhathi wafakwa ngenxa kaverses number 3 ukuthi kwakufanele kucaciswe ukuthi yini le eyizamazamisa ichibi. So ngofunda uverses number 3 uyasho ukuthi kwakulele hlobo lwabantu bese uthi ngasigcinene kwakade belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. So amaBhayibheli esingisi uJob verses number 4 because wa late ukuze ulethe incazelo yokuthi yini le kade zamazamisa ichibi. Then uverse 4 uthi ngokuba ingelosi yayehla isikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Nikhona abantu abazalwane so le ndawo yesifana nendawo eyishrine kulabantu ukuthi maye kade sefike khona mesehleli khona noma kuthuna sifosini mekufika ingelosi nyanga samanzi ogxube ongena kuqala uyena ophilayo. Nikhona abantu abazalwane namhlanje kuseke. Hallelujah. So kwakade kuyinkolelo ke le ekade beyibambile yokuthi once wangena kule ndawo uyaphiliswa. Hallelujah. So sitshelwa ukuthi kwakuhlala abantu abanezifo kwakuhlala abantu abanezifo ezahlukahlukene beya kule ndawo ngoba beyofuna ibazalwane usizo. Hallelujah. Abangahambi babekhona abangaboni lithi abashwabene nabo bonke abanezinkinga babelinda amanzi. So usizo lwabo babengalibhekile kuNkulunkulu kodwa babelibheke enyakazini kwamanzi. Nikhona abantu abazalwane so laba bantu babe desperate for usizo. They were so desperate ukuthi indaba zabo nenkinga zabo zixazululeke. Nikhona abantu abazalwane namhlanje kuseni so babekade beya njalo ekuseni benethemba so they needed help. Babedinga usizo babevuka njalo ekuseni honenkinga mhlawumbe wayelekelelwe engakwazi ukufinyelela kuleli chibi mhlawumbe umndeni wakhe umthathu uyombeka kuleli chibi bebe nenhlanhla athi
athi efike namhlanje bese asheshe usizo lakhe alithole meke kwazamazama ichibi ngesikhathi ufike ingelosi axhume eqala alithole usizo aphume entambama esesizakele esebonga ukuthi impela leli chibi liyasebenza likhona abantu abazalwane abanye babehlala amaviki bengalitholi usizo kodwa babelo bebambelele ukuthi impela usizo solithola so they were desperate ngoba umuntu desperate angenza noma yini. Hallelujah. Umuntu osesidingweni angenza noma yini angazi ukuthi desperate kangakanani for uncedo uNkulunkulu angazi ukuthi desperate kangakanani ukuthi uNkulunkulu ahambele isimo sakho angazi ukuthi namhlanje how desperate are you, how bad do you want it. Hallelujah. Because ukuthola kwakho usizo so ekutheni ulifuna kangakanani, so ekutheni inhliziyo yakho ivule kangakanani namhlanje. Nikhona abantu abazalwane. So kwakushiyana ukwenza ke khona ababehlala kancane bathola usizo okwabona ukuthi kanti okade uapply ukuthola umsebenzi bese kuqhamuka umuntu apply kanye uthola wena kanti wakade uthandaza inkosi ngiphilise ngesifo phela iminyaka udinga usizo kwakunjalo leli chibi kwaku first come first serve. Hallelujah. Ogxile eqalweni wethola usizo uqala noma kuthi ufike namhlanje sizwa ke bazalwane la nawo nithi ngeBhayibheli kokukhona abantu abahlukahlukene abanye babehlala kancane abanye babehlala isikhathi eside usizo lwabo babelibheke ekuzamazameni kwamanzi. Mina ngeke ngababona abantu bebheka usizo endaweni la usizo lungekho khona. Hallelujah. Abantu bayakwazi ukuthemba okudaliwe kunokuthemba odalile. Lithi iBhayibheli balindela amanzi ukuthi anyakaze. Ayibazalwane mina ngeke ngababona abantu bethemba izinto ezakhiwe uNkulunkulu kunokuthemba uNkulunkulu wakhe izinto. Lize lithi iBhayibheli abanye bathemba iqona namahashi kodwa thina sithemba igama likaJehova. Abanye bathemba izinto eziphathekayo nezinto ezibonakalayo kodwa thina sithemba igama likaJehova. Ukuze siphile thina sidingi ukuthi sithole iwasho ukuze sithole izinto eziphathekayo kodwa masithe egameni likaJesu sithi phila lokukhuluma kunamandla. How these people were desperate kungasathi bakwathi bevuke ekuseni athi namhlanje usuku lami namhlanje ingelosi izongibona kahle ungakuyeka zamazama ichibi ngizoqala ukugcuma ngithole usizo lwabo. Ingqondo yabo yaze yathi usizo lwabo lusemanzini noma usizo lwabo lukubantu. Akukhona abantu abazalwane abantu bayakwazi ukuthemba abantu kunokuthemba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uqalekisa umuntu othemba lakhe kodwa ubusisiwe othemba lakhe likuNkulunkulu. Kulabantu ke ababela lithi iBhayibheli kwakukhona umuntu othile there was a certain man. uJohana akasitsheli igama lale ndoda kodwa usicela ngesimo sale ndoda because isimo sakhe sonke ugcina usubizwa ngaso. Mawungasebenzi kuze kuthiwe umahlalela, mawugula kuze kuthiwe uyisiguli. Hallelujah. Khona abantu abazalwane abantu bayakwazi ukuthi bakudefine nge-situation odlula kuyo umbuke la ukuthi nokuthi iBhayibheli alisitsheli igama lale ndoda kodwa siyazi ngesimo sayo ukuthi ayisihlale for 38 years eduze waleli chibi ingalithola usizo. Angikhona abantu abazalwane. So impilo yayo yayingashintshi. Ngisho umndeni mawusukhathala ukuthi njalo ekuseni wena siyakuthwala sokubeka lapha echibini. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe basesebeminyeke esehlala khona ngoba uyazibazana wayeselahle ngisho umndeni wakhe. Yiso impendulo ayinika uJesu mathi uJesu uyathanda kusendela uthi anginamuntu. Yabo ukuthi kusho ukuthi kwamndeni usumdizethile wayedinga usizo. He was desperate. Hallelujah. Wayesehlupheke isikhathi eside ngishiya ichibi laselihlulekile yena. Mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi wevela ajumpe late sekukhona ogxubile wangena wathatha ukuphila kwahamba yena njalo ajumpe late. Kanti waweqiwa izinto ekufanele kube sezifikile empilweni yakho. Kukhona abantu abafike bayithathe eqala kodwa namhlanje ngizomemezela ngithi usizo lwakho lufikile.
usizo lakho lufikile. Your time is now. Your time is now. Isikhathi sakho yiso lesi. Kade babe apply qala kuqashwe kade u-apply qala kuqashwa abanga-applyanga. Usizo lakho lufikile. Kade uzama kumahlangane, but today your help has come. And usizo lakho aluveli emanzini kodwa luvela kuNkulunkulu. Hallelujah. So this man, he needed help. Wayengasenalo ithemba. Abantu bazalwane cela ufake enyaweni nasecathule zale ndoda. Wayengasenalo ithemba. Wayehlukumezekile. He was desperate. He had no one. He had no one. Bazalwane kusho ukuthini kuba desperate? Kusho ukuthi usukhathele. Hallelujah. Usukhathele ukuphoxela isikhathi esiningi. Usukhathele ukuthi ube comfortable kulento okuyo. Kusho ukukhathala engqondweni. Kusho ukuthi ukukhathala emphefumulweni na even emzimbeni. Not desperate, not discouraged. Umbona ngisho hamba uthi usephelelwe ithemba. Umuntu desperate umemeza ngisho abantu bethi akathule. Nekhona le ndoda iyamemeza uJesu, yathi Jesu ndodana kaDavide engihawukele, lithi babela bamthulisa, lithi kwayikhona ememeza kakhulu. Umuntu osesimweni akathule, umuntu osesimweni akanendaba nokuthi abantu bathini, because uyazi yena ukuthi udinga usizo. A desperate person try anything. Umuntu desperate akathi ngokuhlulekela bese ayekele. Uthi kuhlulekele ukuzama lokho. Nikhona abantu abazalwane. Hallelujah. So lithi iBhayibheli ke la ifocus yami ikhona sengithandaza. Jesu embo abazalwane elele. Azi ukuthi unjalo nokuthi unesikhathi eside njalo. Embo elele. Emthuthi wambona kwisimo sakhe engakafiki ngisho echibini uJesu. Lithi embona elele. Uyabona ukuthi uJesu wayibona imeko yakho. Uyabona ukuthi uJesu uyasibona isimo sakho. Uyabona ukuthi uJesu akakhohliwe ngo. Lithi iBhayibheli akasiyo umuntu to forget. Lithi embona elele. Hallelujah. Lithi futhi number 2, azi ukuthi unjalo. Azi ukuthi unjalo. uJesu uyazi ukuthi unjalo. uJesu uyazi ukuthi udinga. uJesu uyazi ukuthi udlula. uJesu uyazi ukuthi yini ekholakala. uJesu uyazi bazalwane. Unolwazi ngimfundisile kanti he is omnipotent God. He is omniscient God. uNkulunkulu uyazi konke. Lithi Jesu wayenolwazi ngale ndoda. Ngoba sesimoyeni utshela ukuthi uNkulunkulu usekhohliwe nokuthi uNkulunkulu akazi ukuthi udlulaphi. But I want to tell you namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi udlula kuyo. Lithi embona azi ukuthi unesikhathi eside enjalo. Ngoba kanendaba nokuthi isikhathi singakanani. Awubona ngizwele bazalwane. Akanendaba ukuthi usugule 38 years. Akanendaba ukuthi usubeki leyo meko isikhathi eside. Akanendaba ukuthi bakhona nabaziyo nabangazi. Akanendaba ukuthi khona into wayizama wangayizama yangaphumelela. Akanendaba naleyo nto. Kodwa uyazi futhi uzoyi-attend imeko yakho. Awubazalwane, abantu abaningi uJesu wabona le ndoda. Babe baningi abantu ababelaphaya. Babe baningi abanye basebehlala iminyaka engaphezulu kwa-38. Kodwa ngoba kwase kufike usizo lwale ndoda. Usizo lwayikhethe eningini. Webazalwane, usizo lwakaNkulunkulu luzokhetha phakathi kwabaningi. So thi uhlalele ekhaya uzokufika abantu bethi awuyena noSorenso sinomsebenzi esibekele wona. Umusa uyakwazi ukulocate phakathi kwabantu babe baningi babe nezimo edlula le ndoda. Kodwa ngenxa yokuthi usizo lwayo laselifikile uJesu wambona phakathi esimweni. Wambona phakathi kwazi isimo sokungahambi. Wayesehlala 38 years. Uyabona ukuthi ngisho iminyaka ayiseyihlale lapha echibini miningi kuneminyaka uJesu ayenayo. Sho le ndoda yakhe uJesu engakabukhona. Ngoba kanendaba ukuthi isimo sesidlebeleke isikhathi esingakanani. Futhi okuhlula okudala noJesu lo ona 30 years. Akukho kudala kunoKristu owayekhona. Noma isimo singasidala kunoJesu kodwa sikho sidala kunoKristu. Because uKristu wayekhona eqaleni iBhayibheli. Ulizwi wayekhona eqaleni nguNkulunkulu, wayenoNkulunkulu. Hallelujah. So isimo kuyenzeka sibe khona kanti uNkulunkulu uyasibona. Sidlebeleke esibona
kudlula insuku zamazine. Hayi bazalwane kuthule kungasathi kuphelile ngaye kanti usizo lwakhe lasesendleleni. uNkulunkulu welithi ukuthi kuhambe bonke laba bakhaliswe Martha noMaria abasale bodwa. Akukhona kodwa bazalwane isimo sakho uNkulunkulu sometimes uzosiyeka ngoba efuna ukuthi kuze kube uwe naye bengasekho abantu. Befika kuLazaro ngoba usizo laLazaro selifikile. Namhlanje bazalwane your help has come. Usizo lakho lifikile. Ngicela ikhola lengiyishoyo. Usizo lakho lifikile. uLazaro uJesu akazange astrugglishe ukumvusa ngoba usizo lwakhe lwaselifikile. You will not struggle ukungase kufika isizini yakho. Awuzohlupheka, awuzozabalaza because your help has come. Wavele wathi uLazaro siphuma. Kunabantu namhlanje ekuzothi kubo Lazaro phuma, ngicela novula umnyango. Lazaro phuma, Lazaro phuma. Ayiphuma kuleso simo, phuma kuleyo meko. Uyaphuma ngoba usizo lwakho selufikile. Uthi uNkulunkulu ekhuluma noIsrael ukuthi ngizwile. Hayi bazalwane ngibonile ukukhala kwenu ngakho ngehlile awungahlike ehlile because usizo lwabo laselifikile. Hallelujah. uNkulunkulu uhlabelelayo wena nje uyangazi. Uthi uyamhlolisisa. Wathi nokuJeremiya ngingakakumbi ngakwazi. UNkulunkulu wakwazi before isikhathi. Hallelujah. uJesu usuka lesuka khona unalendoda engqondweni yakhe. Wayiswela and offered him help. Ngoba usizo lwayo laselifikile. Impilo yayo yayisizoshintsha. Hallelujah. Ukuhlupheka kwayo kwasekuzophela. Hallelujah. uJesu ngizwe umbuzo uthi uyathanda ukusinda na? Akusiyo umbuzo obvious lo. Ngoba obvious lento nje mina izelelo lusizo. Kodwa uNkulunkulu akaforce umuntu. Ufuna ukuzwa wena kuwe kuphume empilweni wakho uthi uyalidinga usizo. Abazali bakhona abantu abadinga usizo namhlanje. Aphamsenza kodinga usizo, aphamsenza kodinga usizo. Inkosi ungangedlule ekseni. Hallelujah. His help has come. This man usizo lwayo laselifikile. This man usizo olwafikela le ndoda kwakungelona lolayelindele. Loyelindele ukugcumela echibini. Kodwa ngesikhathi kufika uJesu uthi uJesu uyalalela awusadingi ichibi manje. Ngoba sekufika umnikazi wechibi. Hayi bazalwane awusadingi izinto eziphathekayo wena manje. Ngoba sekufika umnikazi wezinto eziphathekayo. Awusadinga amanzi wena manje. Ngoba sekufika umnikazi wempilo. Awudinga abantu esimweni sakho udinga uNkulunkulu. Udinga uNkulunkulu. Isikhathi sakhe sesifikile. Usho lamagama uthi sukuma thabatha uhlaka lwakho. Uhambe. Ngifuna ukuthi kwena kuseni usubeke imeko isikhathi eside. Usulidingile usizo walizama endaweni ehlukene. Kodwa nangu uJesu ongahluleki. Usho lamazwi awu3 kuwena. Sukuma. Uthabatha uhlaka lwakho. Uhambe. Sukuma ekuzibukele phansi. Sukuma kuloko kugula. Sukuma ekungazethembini. Sukuma ekukhaleni. Sukuma ekukhathazekeni. Sukuma ekubeni inhlekisa. Sukuma ekuzivumeni uyile nto yiyo. uNkulunkulu akudalanga uyile nto yiyo. Kodwa namhlanje uthi sukuma, arise. Vuka ukhanye. Ngoba ukukhanya kwakho kufikile. Asibulo kaNkulunkulu iphe kwakho. Sukuma, do something. Namhlanje kuseni usizo lapho ufikile. Sukuma, mkhonza uNkulunkulu ngathi uyasangana. Sukuma uthandaze. Sukuma ufundiswe. Sukuma uye enkonzweni. Sukuma kuleyo meko. Lazaro phuma. Bathulile. uJesu ngoba ukwazi wena ukuyiphilisa. Yenza lokho ongakwazi, yenza lokho okwazi ukwenza. Ukusukuma uyakwazi ukwenza. Ukuthabatha uhlaka uyakwazi ukwenza. Hayi bazalwane mina ngizokuphilisa. Webazalwane khona izinto ekumele uzenze bese uyekela uNkulunkulu enze lezweni ongamazi ukuzenza. Namhlanje uyaphuma ngoba usizo lakho lifikile. Usizo lwandoda laselifikile. Uthi uJesu sukuma, your help has come.
Usukuma kaJesu awufani nomsukuma nje oshiwo uNombani. Namhlanje ngifuna ukunika lawo mazwi awu-3 ngithi sukuma. Musuloku ufuna ukuzwelwa. Musuloku ufuna ukudatshukelwa. Musuloku ufuna ukulokhu usingabazo usibukela phansi. Sukuma. Isikhathi sakho lesi. Haleluya. Mnandaba ukuthi ekhaya lakho kwenzakala ngathi unikeziwe amandla wena okusukuma. Sukuma uthandaze ebusuku uthi ngegama likaJesu, I will not die like this. Usukuma ukhuze. Ngisathi ususwa ingane. Ngisathi ibhizinisi alihambi kahle. Ngisathi uyagula emzimbeni. Namhlanje ngizokuphamba. Ngithi sukuma. Usizo lakho lufikile. Sukuma uqalele lo bhizinisi. Sukuma uyaphela lo msebenzi. Sukuma uyofunda. Sukuma. Arise and shine. Awusukumi wedwa. Ukusukuma kwale ndoda kwangafani ukusukuma uJesu engakafiki. Ayebazala ndikiyazama ukusukuma iyodwa. Ubengeke athi njalo mangithi ngiyasukuma kuvele ukusukuma omunye kuqala angene phambi kwami. Kusho ukuthi uke wazama ukusukuma kwangalunga ngoba ubeyedwa. Kodwa namhlanje usizo lwakhe selufikile. Mesukuma akasukumi ngawakho amandla, kodwa khona into emphusayo ukuthi asukume. Ngesikhathi usukuma awusukumi ngawakho amandla, awusukumi ngokwakho ukuhlakanipha, awusukumi ngokwakho ukwazi. There is a force that is calling you to rise. There is a force khonito ephusayo, khonito ezokwenza ukuthi uphumelele. Ngoba awusewedwa manje. Petro senishikile ubusuku bonke ningabambi, kodwa at my word uthi uJesu Peter phonsana amanethi ekujuleni bese niyabamba. Uthi uPeter weJesu bungekho la ubusuku bonke sizamile sangathola lutho ofisa sibabambanga. Uthi uJesu ngiyakwazi lokho, kodwa ngenxa yezwi engilisoyo angiseze udoba ninodwa, kodwa senze doba ngezwi elithi phonsana amanethi ekujuleni. Uke wazama wedwa wahluleka, kodwa namhlanje nanguJesu ethi sukuma. Uzamile ukukholwa waphelelwa amandla. Namhlanje sukuma ngoba kunamandla ezonikezwa wona. Uke wazama ukwenza into ethile zangalunga. Namhlanje useze ukwenza uwedwa. Sukuma. Arise and shine. For your light has come. The glory of the Lord has risen upon you. Uthi uJesu thabatha uhlaka lwakho awubasase ngiyathandaza bese uyahamba. Kusho ukuthi lento ebikuhlupha akusezebe yona ethwala wena. Kade uhleli la for 38 years uthwelwe yilolu hlaka, kodwa manje izinto ziyaphenduka. Wena usuzothatha uhlaka obuhleli kulisikhathi eside ulubeke phezu kwekhanda lakho. Ngisho ukuthini inkinga
kuJona chapter 2 verse 2 uthi uJona ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangiphendula ngisesiswini sendawo yabafileyo ngamemezwa wezwa izwi lami. Namhlanje bakhona yini abantu abathe ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova uzokhala uphendulwe because your help has come. Athi amahubo 121 uphakamisela amehlo wami entabeni. Hayi usizo lami aliveli kuzintaba kodwa usizo lami livela kuJehova izulu nomhlaba. Uthi ayakuzwa nokushunyawo lami lishelele. Athi amaHebrew 13 verse number 6 uthi ngeke akushiye ngeke azakuyeke. Uthi usho ngesibindi uthi inkosi ngumsizi wami, inkosi ngumsizi wami namhlanje. Bapha abantu abazothi usizo lami lufikile. Anginandaba ukuthi amademoni athini, anginandaba ukuthi isimo sithini, anginandaba ukuthi usathane uthini, but my help has come. Sivala amehlo ethu. Awusha isifuba. Sizo lakho lifike. I want us to pray and thank the Lord for providing us the help. Mawufunde iBhayibheli. Oh yalabashena mandoko sata. Mawufunde iBhayibheli kuncwadi yaBakho chapter number 20 verse 2. Let iBhayibheli, may he send you help from the sanctuary. Hallelujah. And grant you support from Zion. You have been given help from Zion. You have been sponsored with help. Olvele Siyoni. Sivala amehlo ethu. Can we all begin to pray? Umthandazo ngibonga. Ngibonga usizo. Thank you for your help. Thank you for your help. Jade bari kato parose yakate bala shanda. Elaba aseta kama tabane. Vulumulomo wako mbonge. Mbonga usizo, mbonga usizo. Ulaba shina na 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 na. La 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 la. He knows your heart. Where is it? Israel yako. Where is it? Just take him. Just take him. Masamtshela ukuthi ufuna kusizephi. Mbonge ngosizo, mbonge ngosizo. Shata parakata paraseti. Come on, somebody. Pray in the Holy Ghost. Thank him for the help. You're too quiet.